mina into engiyibukayo manje ngiyalunywa ngaphambili uma ngithi ngilele ngiphupha nayo le nyoka lena ngithi ngiyayibuza le nyoka ingena phi manje kuletho ngoba ngaze ngifune izinto ezihambisana nenyoka nayo inyoka iyangena kumina ngizizwe nje ngathi hey ngilele nomuntu wami hayibo bakithi kahle ungathi ngilele nomuntu wami kanti angilele namuntu lana nayo le nyoka ngivuka sengiyimazi ngiyazibuza kwenzekeni angizazi ukuthi kwenzakala nayo ngizibuza ukuthi nangu ubhuti othe ungenzisa izinto zokuthi ngihambe ngiyolungisa amabhizinisi ami kwenzeke ezinye izinto manje sekwenze njani muthi kuyaluma ngaphambili usho kephi phambili esifubeni esithweni sami sangasese la isuke ingene khona phela isuke ingenile bambiza ngomamani hayi ungidile umamani into ezokwenza ukuthi ngikuphikise wena ngifika ngacela kahle ngathi ngiyacela lezi zinto esezenziwe emhlabeni abantu bethwala ngeenyoka ngani angiyifuni nokuyibona ngani ngoba mina nginezingane kodwa mina iphutha ngalibuka kuwena mina iphutha ngilalele mama nangadlali wena mina ngibingelele mbukelo weVumani Film lokhuluma uVumani wale kwamhlabela ingana usoni madoda le phansi manguzithwaye kakhulu mbiwe egcini kodwa ke asikho lapho silala sikhona siyanthanda nonke ezinibukela siswami ngibingelele kakhulu ngakuyichaze usho nokuthi yini ekubeka la njengamanje ngiyabingelela kuwena bhuti ngibingelele kubabukeli beVumani Film igama lami nguPhesi wakandlela usisi onamabhizinisi nje so muthi amabhizinisi nje mhlawumbe wenzani amabhizinisi nginama BNB and then nginanezitolo like that sakhona ukudla ukuthi abantu ukube kusuka i-catering iye lapha ema BNB and nabantu uma befikile ngiye ngifuna ukuthi baye kulo lona futhi business lami bafike badlele khona lapha ya kumina so ngifuna nje yonke into nje bahambe nje bephelele into engeke ngiyenze so yini into ekuletha la kwiVumani Film yo bhuti wami kwiVumani Film ngilethwe imihlola angithi uyazi ukuthi uma wenza ibusiness lakho wenza izinto zakho unalento ofuna ukuthi ikhuphule nje ilokhu ikhuphula nje uyibona ukuthi yabona manje ngisemandleni leli business liyasebenza ilona hayi ngase ngile emntwini nakhona ngidirector umngani thizeni yabona ngavesana ngamcela okay wangithatha wangitshela ngomunye umuntu ngahamba ngempela ngaya kulomuntu lona uma ngifika kulobaba lona welcome kamnandi angithembise futhi ukuthi yonke into efuna izokwenzeka ngendlela ngathemba ngathemba hayi uma sengifikile wanginika izinto zokwenza wathi ngizofika uma sengifika endlini mina into engifika ngiyayenza ngigeze ngibe right ngisebenzise ngihlabe imbuzi sokuchithekele igazi and then leli gazi ngilihlanganisa nobulongo uma ngilihlanganisa nobulongo ngizohamba ngiye kuma business ami lapha emarufini ngiyafaka nje mina kuphi na kuphi like bheka khona ngifaka manje lezi zinto esengihlanganisile phela ngiyinikezwe uyena enomuthi wakhe kodwa imbuzi iqhamuka kumina lezi engiyihlabayo nalobu bulongo ngibuthatha kuyena ke manje ke usehlanganise nemithi yakhe ke sengihlanganisa naleli gazi lele ngilihlabe mina ngamandla ami okay ngithathe ngempela yimi ama BNB yami ngithi nje ongena lana ahamba ayotshela abanye ngifuna kuhlezi kugcwele uyangazi ke uyamazi uPhesi into yakho uma uyifuna ibe ngalendlela ayifuna ngayo yo hayi bhuti imihlola ngiyasaba ngisho ukuyichaza nje lento kwenzakalani sisi ngoba thina kusibhalele sibonisa wenzana kwenzakalani yini le uzucela ukuthi sikuhlanganisa nalo baba uthi sikuhlanganisa naye namhlanje inyanga yazini bhuti wami ngiba buhlungu mangicabanga lento ngoba inkulu imali engikhiphile kula bhuti uyabona bhuti uhambe uyofuna enye into umuntu akwenzele enye into ayikho mnandi leyo nto leyo and iyangihlukumeza iyangilimaza ngoba inkulu imali yami ihambile and hayi ukuthi ihamba kanye iyahamba aphinde abuye athi uzongisiza iphinde ihambe lo muntu izinto engayicela yonke into athi ngiyenze akwenzeki yona into eyenzakalayo lapha wenza into mina into engiyibukayo manje ngiyalunywa ngaphambili uma ngithi ngilele ngiphupha nayo le nyoka lena ngithi ngiyayibuza le nyoka ingena phi manje kuletho ngoba ngaze ngifune izinto ezihambisana nenyoka nayo inyoka iyangena kumina ngizizwe nje ngathi ngilele nomuntu wami hayibo bakithi kahle ungathi ngilele nomuntu wami kanti angilele namuntu lana nayo le nyoka ngivuka sengiyimazi ngiyazibuza kwenzekeni angizazi ukuthi kwenzakala nayo ngizibuza ukuthi
nangu ubhuti othe ungenzisa izinto zokuthi ngihambe ngiyolungisa amabhizinisi ami kwenzeke ezinye izinto manje sekwenze njani muthi kuyaluma ngaphambili usho kephi phambili esifubeni esithweni sami sangasese la isuke ingene khona phela isuke ingenile kahle kahle sokuyi boyfriend okusuke kwindoda yami and mina mfethu lalela nginabantu bami yabo njengoba ngiona la mabhizinisi nginabantu bami nje nama outcome engiwathandayo kodwa njengamanje hayi wonke umuntu uhambela le wonke umuntu uhambela le wonke umuntu uhambela le amabhizinisi ami akwayenza lento ebengiyifuna hayibo kahleni wathi bafethe emhlabeni mhlambe malini osuyikhiphile mhlambe kuke kwahamba yini kahle phambilini yeyi ngingathi kwahamba kahle inyanga yokuqala hayi kwakwenzakalani ukuthi kwakhamba hayi bebengena abantu ama-tourism bengena bokuthi ngisabe ngithi hayi ngaze ngayihamba inyanga yangempela ke hayi uphethe uphesi la uphethe ngihamba inyanga yangempela hayi but ngabuthi ngoba kuyaluma phambili mhlambe kuluma kanjani kuluma ukuthi kubhlungu ngempela noma nje kuluma nje just normal kuluma lokho okubhlungu ngoba kusekhona okumuntu esimame umuntu esimame unayo lento yakho ukuthi kuthiwa ayikhona into elumayo uyazi uma eclinic uzo lana kuluma into ukuthi khona into ekhona eyenziwe angazi ukuthi noma ile nyoka engilala nayo yini bengayiphuphi inyoka mina mhlambe kugcina ngokuluma kuquthuki mhlambe hayibo ngiyaquthuka ngishefe ngithi ngikhona hayi inyoka iyasebenza la empilweni yami njengamanje suzamile yini ukuye clinic mhlambe noma kubanye abantu noma kubafundisi le eclinic bangichecka bangichamisa bangezisa yonke lento obungayicabanga awucabange mina wonke ngihambe ngezisize mabakuchamisa mangichama mabechecka bathi ngiyachama ibhodleleni ngibanikeze odokotela bachecke ama results ngiwatholi ngihambile ke ngaya komunye sengiyobuza ukuthi hayi baba kuyenzekani ukuthi uyofuna into kanje bese bekwenzela wathi lo baba akukhona umuntu okwamhamba ngathi mina yebo baba ukhona wathi usho ukuthi kunomuntu okwamhamba ngathi mina yebo wathi indaba ilele lapho ngathi ilele lapho kanjani manje wangitshela ukuthi ayi lo muntu izinto azenza wenza izinto ezimbili ngesikhathi esisodwa waphambanisela wakudidisa emva kwalokho uyena wayenza okunye okwakhe lokho abekwenza ubekuqondene naye kunezinto ayezibona kuwena lo yamuntu ezomenza ukuthi vele kumele uhlale ufuna ukuphindela kuyena uthi akazokusiza hayi ungilile lo baba lo ekuthiwa bambiza ngobani umamane bambiza ngomamane hayi ungilile umamane South Africa niyabona usisi uhambile bamchamisa but still akwenzeki lutho bakuchamisile sisi kakhulu my team ngicela nimvumele ubaba nimsondeze ngapha azoyichazela ukuthi kahle yini le owayenza kumama yini le awayenza kusisi ngabe usisi mhlambe khona into awayenza wrong yini South Africa mhlawumbe umuntu esikhuluma ngayo uyena lo sondela uyena impela uyena impela mamani ungilile yo wangila mamani uyaphila baba hayi ngiyaphila baba ngezwe kumina manje ibhayi uhlezi uthwele yonke indawo la hamba khona awumuzi sebenza ngalo impela ngisebenza ngalo lo elikusondezela zonke izinto nezithunywa eqhamuka ngikwazi ukuzwa ngisenze ukuthi kwenzakalani nezithunywa ngabe uyamazi usisi yebo ngiyamkhumbula impela umazi kanjani ngiyamkhumbula efika ezokhala ngebhizinisi ethi manje uzama ukuthi esebenze lapha mafuna ukuthi enze imali ngokudlulele ngase ngisho ukuthi hayi ngizokwazi ukumhlanganisela umsebenzi wami impela lo hayi ngahlanganisa ngamnika kodwa ke maye uthe esibuya esethi akuhambi kahle sathi izinto ziyajiya ngazama ukuthi hayi ngizama ukuthi ngimlungise kodwa ngathi mangithi kuyabuka ngezithunywa zami ngabuka ukuthi kusho ukuthi iphutha likuyena ngasaba ukumtshela ukuthi iphutha sengathi likuyena kanjani mama siswami ngabe ngempela yonke lento le ayishoyo uthini ngayo wena mina ngizomphikisa mamani into ezokwenza ukuthi ngikuphikise wena ngifika ngacela kahle ngathi ngiyacela lezi zinto esezenziwe emhlabeni abantu bethwala ngeenyoka ngani angiyifuni ukuyibona ngani ngoba mina nginezingane kodwa mina iphutha ngalibuka kuwena mina iphutha ngilalele mamani wena
wavunto ovumayo ngathi uzongisiza ngenye indlela Yeah. njengoba wawusho ngendlela engenza ngayo. Yeah. Inyoka siqhamukaphi phela manje ngoba phela usukufana nokuthi mina sengisebenza nanenyoka. Iphutha kushuthi ngathi likwena iphutha ngoba Kuphi, mama? ukuthi lento loma usebenzisa lezi zinto zokulapha akufuni khona eminye iminyango kufanele ungayivuli okungeze uthi wangena kule minyango le engangithe ungayivuli wangena Animeni yiphi iminyango akhuluma ngayo mamani? njengokuthi mhlawumbe usebenzisa izinto ezisintu kanje Yebo, umuntu madoda. wesilisa obhekani naye ngisho ihaki akufanele nanombheki nanokuthi We mama ngeke ngitshele wena phela ngempilo yami ngeke ungifice nginabantu bami bese ungitshela ukuthi angingabe ngisabhekana nabo. inkinga ke phela usuke ukhokhile lezi zinto lezi zisebenza ngalento le yabantu manje sesona kukhona abantu abahlangana nabo Nginabantu bami mfethu umuntu umethi oyithola hey ngaphi? maphesi That's all perseverance inkinga, yeah. ngingeke ngingani ngoba akazange angichazele. Awuzange ungichazele. kushuthi le nkinga losuku uyilungise nkathi umbethe lezi zinto lezi befika behlangana nabakuthatha konke kuyahamba why ungamtshelanga ngamtshela kushuthi akanakanga ngamtshela ngaze ngambhalela ephepheni ukuthi akobuke Ayibo bakithi he. kushuthi lasimbo wahluleka ukubekezela abaningi vele bahluleka bekhokhe ngaphezulu kwalezi imali lezi ayishoyo kodwa bahluleka ethi umuntu Okay sengicela ukubuza ke. wena wawumenzela ukuthi kuhambe kahle konke konke kwakuzohamba kahle kuba wenza ngendlela engamtshela ngayo kodwa ngokuthi wavula umnyango wrong kwavuleka ezinye izinto ukuthi kwazi ukujika ukuthi kuyajikeka ukhala ngokuthi futhi uyabuya uza Uyabuya kuwena nje. asizekana Yini ufuna enye imali enkulu kodwa futhi akulungi. Ngisamanje ngisayivulile lo mnyango le. kusho ukuthi la wavula khona wavula umnyango wrong wafika wathola le into sesiyibekile mase njengokuthi lasimbudlala isinja mokwedlala isinja Hayi, umama niyangijulukisa. ayibisabuka ukuthi ugqoke kahle vethi igcuma ingcolisa Hayi, mama niyangijulukisa bafethu. Hayi. njengempimbi mayifika kuwena manje bamani ujwayele yini wena ukubenzela abantu lezi zinto ya kuyazenza kusebenza ngaso kuyabasiza impela abantu ngokuyinhlanhla ya mhlambe kuba yimalini Simbe kuyaba la ko 10,000 kuya ku 15,000 kuyadepend ukuthi ibhizinisi limi kangakanani makulele lincane mhlawumbe ngabo 3,000 lokwamaluzi emgwaqweni nokwamagwini Hayi ke bhuti wami njengamanje mina usengibiza 35,000. Angisazi ke hawu Natsonke uyangijulukisa. inkinga ngakithi phela ngoba wenza imali nje nathi la le mithi lesisebenzisayo imithi ejulile Kosuthi sisebenzela nina thina. kanti ilwane ezimbi Sisebenzela nina thina. Kambe kweqiwa imngcele la kungena omalwandle ufuna ilwayini Hayi, ngidlalile ngathi wenyanga. ukuthi nani nibe nemali Ngidlalile ngathi wenyanga. sikhokhelela abantu lapha kodwa ke mawukuthi usebenzise ngendlela lesikutshela ngayo ukuthi sebenzisa ngayo into iyabonakala Engicelayo kubhuti ngicela ngilungisele inkinga zamabhizinisi ami. umuntu kuyahamba konke kube kusakwazi Ngicela ulungise inkinga zakwami. yeah Zebusiness Shuthi lami. ngathi wena sisi wantshontsha kwangamela kwafa ulinde noma inyanga ezintathu ungalali namuntu nje kangena imuntu nje eduze kwakho kushuthi Bengazi mina ukuthi imithi yakhe inemgomo nemibandela. Awukazi uyicule leyo. yonke into sisi inendlela yakho nokusetshenziswa njengomuntu uyahlonishwa kakhulu Mina into engiyishoyo mamane ngicela ungilungisele izinto zami ngicela ungilungisela izinto zami ngoba into engiyaziyo lento ebengizoyenza kuwena bengiyiqala Yeah. mina ngumuntu ohamba indawo kaNkuluNkulu That's all bengiqala ngithi ngithi ngiyantshontsha yini mama yakwenza wahamba indawo enjenje ubuthi wena umuntu kaNkuluNkulu phela kuthiwa uNkulunkulu usizo uyisizayo nantsonke so mina manje ngithi benifunele imithi le kade futhi ngapha nithi kunoNkulunkulu angithi phela usukuthi uyogcwalisela uNkulunkulu ngoba uyabona ukuthi khona la shot angithi ngize ngokuthi ngiyaqoda bengiNkulunkulu ngase ngithi ngoba usiza into oyisizayo ngase ngiza kuwena ngifuna kuhlangana emoyeni yeah kufuna ukube wawungitshelile ngangeke ngize ngenze lento bengiyintshontsha lento ebengiyenza ufuna imali lungisa ngicela ulungisa impilo yami sikwenzela imali masiphinde mhlambe sikuzame ukuthi sikwenzele imali kuzofuna ukhohlwe yikho konke usebenzisa imithi ngapha ngimeke uNkulunkulu wangilethe emhlabeni uma uthi nguficela kushuthi phela fanele ukuthi uye kuyena uNkulunkulu uyeke thina ngoba phela la imithi isebenza ngendlela yayo imithi le nalokuthi ulale yabona njengoba ngize la kwivumani family ngicela ningisizeni ningikhulumele nomamane angilungisele lento engikhuluma ngayo ngoba manje siyaphikisana mina ngisho ubaba wengane ufuna eqhele eduze kwakho ubaba wengane kushuthi ngendlela osho ngayo uma ukuthi uyafuna ukuthi lento lesiphinde siqale phansi silungise kuzofuna ukuthi uzama ukunyusa amasokisi mawunyusa amasokisi kunezinto okufanele ukuthi uthathe isinqumo enhlizweni yakho uyiyeke ungaphindi ulale nobaba wengane isikhathi esokutshela sona okunye sokutshela khona ukuthi kumele ungakwenzi ubheke lento lesikutshela yona usebenzise le mithi ngendlela yakho
Ngoba mayimoko wenza iphutha ke manje amaphepha usungayacosha usungatholala ngisho emajoint. Nobe imhlolo. Usuphuza ngisho lobutshwala lobushibhile beyikala ukuthiwa mamuncazi. Kwanyukela bengiyapha emthini. Phela imithi le kuneyilwane sithatha ilento le yamagazi eyilwane ethize. Kube ngangazi. Bayibongahloniphi ungagcina impela nje usuphambanelwa nayo ikhanda ya kodwa kuzolunga mozokwazi ukuyiphatha kahle kodwa ya kusho ukuthi sizophinde sizame futhi ukuthi sikusize kodwa kuzomela ukuthi uzame ukuthi ezinye indlela uyiyeke ngoba indaba yesonto nje akuhlangana indaba zokusindiswa nomuthi umuthi fanele ukuthi nje ube serious kuwona usebenzisa umuthi kuphela oye lento leyo okudabahle ubaba wengane ebelena kude ungacabangi nje enye into ucabanga imali lo sengizolamba ngisho embhedeni ke manje ngoba nokuhlanya ungahlanya ucosha amaphepha emgwaqweni kuzofuna nje uthatha isikhathi ngoba phela ufuna imali phela imali yenziwa kanjalo phela kahle so baba kahle lento yini mhlawumbe ngathi isithwala noma nje just umuthi wama nezilwane akusisona isithwalo indlela umuthi osebenza ngayo umuthi hlasimbe ukubuka ihlobo umuthi uyaqothuka Konke inyoka ingena kanjani mina ke ubuza ukuthi inyoka ingena kanjani ingena kanjani udala ukuthi uyashintsha umuthi uyashintsha kube inyoka ya uyashintsha umuthi kube ngangazi ngabe mhlawumbe ngabe uzushintshe khona mhlawumbe into owayimikisa nayo cha umixwa nalutho uhlobo lwawo lushintshayo ukuthi kuloyo mase kuyilenyanga le ube yilento le mawukuba kulenyanga le ube kulesimo lesi ngathi wena wenza ukubheda ngalesikhathi lesi i-security yakho inamandla amandla khona uphendule enye mhlawumbe ungaphithanelwa ngisho nayo ikhanda hayi ngigwaze ngowami ufuna ukuthi ube clean ngempela ube msulu ube mawukuthi khona okwenzile uzama ukuthi ugeze ngokuthi mhlawumbe iqhunga kanjalo ube siyabuyela manje yahlonishwa kakhulu monga uhlonipha impela ukunika inkinga yeah mhlawumbe ungathi yini ongayenza kuzilunge yonke lento ukuthi siqale phansi siqale siyomgeza fanele uqale yogeza futhi usazofuna imali enkulu ukudlula neziyana ube right uzothi mase usugezile bese siyaqala ke futhi siqale njengasekuqaleni manje ngaba imalini le ngiyacabanga ukuthi simbe ngaba 20,000 unga right imhlola ke leyo angeke ngikhathele mina wena uqedile phela imali zami ngingamele ngiphindele uNkulunkulu wami ngibuyele okholweni lwami uNkulunkulu uyabaxolela nabonile ngamele ngenze njalo khona ke siso ngempela phela ngeke ngize ngidlale wena mamani ngeke ngize ngidlale wena mamani kodwa uthi yabona imali iyehlela la mina ngeke ngidlale wena mamani mhlawumbe imali osispende kuyena hayi ifikile 100,000 ngadlala umamane mina usasongitshela ngo20,000 kumele ngabe uthatha kuyo leya mali leyana mama nangadlali wena mina ngizophindela kuNkulunkulu uNkulunkulu uyabaxolela bonke abamonayo bengobe ngunjani mina ngingasanixoleli futhi sisu sobuyela kuyena uNkulunkulu waphela imithi hayi nawe sala nenyoka zakho nawe sala nenyoka zakho bakhona abanye mohamba bakhona abanye abaqhubeka abakholelwa emthini wena mongakholwa ungakwazi ukugcina imithetho yemithi hayi ukuthi unokukhohlakala kulento mase ngiyangokuyibuka bengiqala nokuyiqala mina manje ngeke umzwele kuthiwa uyenza uyamenzela nje mahala hayi ngeke ukwazi umuthi awukoletisa umuthi okazi wakwakoletisa umuthi nabadala bengathatha amandla awo ungasebenzi base nixakekile nisho kanjalo kodwa bakhona abanye abadinga usizo angeke ngiright mina wena ngiright hayibo kulungile uyanqaba sisi ukuthi hayi ngeke ngikwazi ukukhipha ngeke ukhiphe lo 20,000 uzophindela le uyikhole ngcono ngiphindele ekholweni kwami ngikhule uNkulunkulu wami ngifaste ngenze lezi zinto ebekade ngizenza ukuthatheka nje nokulalela umngani ngoba nabangani abathatha basifake ehlathini ngiyayisola nje manje siswami akahambe nenyoka yakhe uyabona ngoba uthi uyifastela nje uyifundela iBhayibheli hamba uyoyithandazela ngiyabonga bhuti wami yona into kumele ngiyenze leyo ayikho into ezongisiza awucabange nje ungichamisa imali lo baba ungichamisa imali ngiyachama nje mina manje ngichama imali hayibuka sisi nasesibhedlela bebekuchamisa imali bangichamisile esibhedlela bafake ebhodleleni yena usazochamisa mina imali kanti yini nifuna empilweni yami angibuyele uNkulunkulu wami baba siyabonga ngokufika kwakho yabona hayi lapho ngiyabonga ukuthi abantu belithola iqiniso ukuthi umuntu bengawusebenzisa umuthi kusuke kuyena kamile kahle kodwa umuntu ofuna usizo yakwazi ukuhlonipha umuthi hayi ngiyabonga sisi siyabonga nawe kodwa yenza lento engisho yabona ngizolalela wena bhuti ngiyalazi isonto yes uyalazi iqiniso ngiminyaka ngihamba loNkulunkulu ngimjikele nje ngesikhathi esisodwa nje ngenxa kamngani wami baqhuzwa kanti senqhuzwa ngoronke South Africa yonke senthanda sometimes uyidlule ebunzimeni ngoba nje ukhonjisa ukuthi hayi sulahlekile ngathi uhamba kwile ne wrong senthanda kakhulu amen